Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe iy'ndaba ey'shisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel Umkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu iy'ndaba laphana wey'ngane zakwethu, ongumshayi wesiginci aphinde abe ngumculi-ke laphana wey'ngane zakwethu uMamjiji. Uthi uKhuzani noMthandeni abawona amakhosi-ke laphana wey'ngane zakwethu. Thina ngale kokukhuluma kakhulu ake sikulandelele insizwa uyizwe ukuthi ithini ngamakhosi kamaskandi. Ukuthi kunamakhosi omaskandi aphethe umaskandi ngaliphi, ngokwenzani kwakhe lowo muntu loyo, ye ngokwenzani kwakhe labo enithi amakhosi omaskandi. Ngisacela nje ukuninabela kancane. Ngiyazi-ke bafowethu, ngizoxolisa nje uku-mention, kodwa ngifuna ukuthi ngicacele, yes, ngifuna ukuthi ngicacele. Inkosi umaskandi ayikho. Laba enithi amakhosi omaskandi bafikela, ngingasho ukuthi ontanga bami, ngoba bafikela ngaphansi kwala ngangisebenza khona beyabafana, ngibabona besabafana bengazi lutho, befike bengazi lutho, bengenalutho, yezwa. Angibalwisi indlela mhlawumbe asebephumelele ngayo, i-right. Sengibuzela, ngikhulumela nenye intsha, ngoba phela vele umuntu uyolifela iqiniso. Ngikhulumela intsha, ngizwe kanjani ngiyo? Mfowethu, kunjalo. Mina njengami nje, uMamjiji akanayo inkosi umaskandi ekuthiwa uyiphethe. Lo nithi inkosi umaskandi, one wafikela kimi ephuphile, mhlawumbe engazi lutho, yabo. Two, ayikho inkosi umaskandi eke yavunywa, yabekwa, yagcotshwa abantu abadala, ngaphandle ko-connection benu nangezinto-ke esey'sheshayo ko-social media. Bafikele bonke, ngingabala bafowethu, ngixolise nje uku-mention amagama abantu, yabona nje njengoKhuzani kanje, uGcoka Melisha kanje, bafikele phansi nami ngisemncane, bengenalutho, bengelutho. So ngeke ngivumele ukuthi mhlawumbe ngiphathwe nabo. Cha, ngilwi nabo, angiphikisi impumelelo yabo. Engingakusho nje kukodwa ukuthi ngiyabazi mina umsuka wabo, ngiyakwazi futhi nokwenza kwabo ukuthi kuhamba hambe kufikephi. Mina njengami nje, njengeloya, ngikumele lokhu ukuthi nawu intambo yakhalisa. Angishayele omunye umuntu, ngiyayithintela nomfowethu la engihleli naye umyovu, ngingamnika ishaye ikhale esandleni ngekhono naye analo, nami ngekhono engibona liwiswa yilaba abathi basiphethe. Bayasicindezela-ke, bayasivalela. Ngeke ngisho ukuthi ngaliphi kanjani, kodwa abafuni thina sivele, ngoba vele mina uma ngathiwa into zami bafowethu ihamba ngokulunga, ngiyavelela. Kungabaxaka okokuqala nje, ngamxaka ngephimbo. Ngiyabona manje ngenza u-live, ngicula bukhoma, angiplakwe ndawo bafowethu. Iqiniso limsulwa, ngiyazi vele abaningi ngeke bekuzwe kahle, mhlawumbe abanye bazongizonda, bengizondela iqiniso. Anginankinga, anginendaba, angilali ngidla inzondo yakho, mina angiphili ngenzondo yakho, yabo. Angingazi kodwa lona waphila naye kakhulu nje, uyekake isitha sami. Angingazi ukuthi lona waphila naye kakhulu, uyekake isitha sami. Yikho ngizonda, yikho ngizonda, yikho ngicela umhlaba. Ngizwe i-comment yakho.